In this dream, Pastor, our viewer dreamt of herself holding a baby, and her grandmother is always seen smiling and happy in those dreams. Ingabe kuchaza ukuthini lokho? Asike silalele, Pastor. Good morning, TMS Show. Bengithanda ukubuza isikhathini esiningi nginokuphupha ngathi ngiphethe ingane. And leli phupho leli limane lisiza. Linesikhathi engathi amaviki amane landela. Mhlambe kanye ngeviki nginokuphupha ngathi ngiphethe ingane. And nakhona futhi ngibona ngathi ugogo ejabulile. Ngaleli phupho leli lokugcina ngabona vele ugogo ejabulile ngiphethe ingane. Ingabe leli phupho leli lisho ukuthini? Pastor, engabe lichaza ukuthini leli phupho? Yeah. Into yokuqala singasho ukuthi kuhle ukuphupha ingane vele yabo. Ingane ithathwa njengesibusiso, ithathwa njengenhlanhla. So umuntu mazoba nesibusiso esithile kuzoba nenhlanhla empilweni yakhe, uyayibona ingane, ebona iphethe ingane, ebona ihamba ingane enhle yabo. Kodwa funa sikuveze futhi ukuthi kwesinye isikhathi kuyabe isexwayiso nje ukuphupha unengane njalo yabona uthola ukuthi mhlawumbe lento isikhomba a spiritual child usukunaso yabona efanele mhlawumbe ngabe uyakhuleka uyakubafundisa bekudeliver asiqale silungise leyo ke le yona leyo oyishoyo ithinta ye spiritual child kusuye kuyini mekunjalo ngoba mhlawumbe for ababukeli bethu ukuthi bathole nje kabanzi ukuthi ngabe kuchaza ukuthini lokho. Spiritual child ngesizulu noma ngesintu baye bathi isilwane nje basezigama lesilwane yabo kusho kuumoya wengane osukukhona. Kodwa lo moya inhloso yawo akusikona ukuthi uwenze okuhle empilweni suka wona uza ngokuthi ulethe ububi so ngeze kube ne spiritual child bese impilo yakhe ayisamove kuyaphambili kahle yabo siba nokuphazamiseka ngabo kuma relationship izinto zakho ihamba iphazamiseke noma isemsebenzini ihamba kuphazamiseke noma nasekukhulelweni thothi mhlawumbe kuba nzima nokuthi uconceive futhi yabona ngingothi already kunalo moya lo osovala yonke lento yabona kodwa akasidlule lapho abanye abantu bayiphupha ingane especially nje bethi ugogo wakho uyajabula abanye abantu bayiphupha ingane njalo angaphupha ingane eyodwa noma ingane eziningi njalo ngoba enale moya yabantwana yena imoya kunamadlozi abantwana ababiza ngamanono so imoya yezingane lo thothi wena unazo noma nezidalo zabantwana usuke wena unazo futhi noma thoni uyasebenza umuntu ozobe esebenza ngokwembathwa ile imoya yabantwana njengamadlozi yes.